Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu nodadewethu. Nazi iy'ndaba ey'qinikisiwa yikhosi lapha. Bathi uMfundovilakazi bamgayile ukuthi ahambe noma bamnikile ukuthi ahambe ne-squad esizodlala i-AFCON under 20. Njengoba nazi-ke ukuthi i-Chiefs inemidlalo enzima ekumele iyidlale, engicabanga ukuthi kumele idlale ne-Pirates ngeyi-3 uyobe engekho, nangeyi-10 Nedbank Cup final uyobe engekho. Okuyindaba engezinhle-ke lezi kithi thina abalandeli be-Chiefs. Bekungamele umfana bemhambise lo, bekungamele kakhulu bekungamele bemhambise uMfundovilakazi. Siyamdinga, yabo, siyamdinga kakhulu uMfundovilakazi. Angazi ukuthi ubani oqhamuke ne-idea yokuthi bemkhulule uNtwala Ivaye noMajida, ngoba kuzoba nzima kakhulu noma engayitholi i-game time kithi bantu abadala laphana ku-first team. Mara uma ingenile intwana ibiyishintsha igemu, futhi uma ingenile iyayishintsha igemu, yabo. So nje ngale ndlela le eyenzekalayo lapha ku-Chiefs ukuthi bangaze begaye, njengoba nazi ukuthi i-Pirates uMbokazi imnqabele ukuthi ahambe naMajida ayodlala le, yabo, imnqabele i-Pirates. Nathi bekumele senze the same thing, simnqabele uMfundovilakazi ukuthi akahambi ngoba sodlala amagemu anzima and le ntwala le siyayidinga kula magemu lawa, siyayidinga, yabo. So angazi ukuthi somisa kanjani iy'ngane zakwethu, somisa kanjani. Angazi noma-ke uNabi ovumile noma i-management evumile, angazi, kodwa nje akusizo iy'ndaba nje ezinhle lezi, akusizo. uMfundovilakazi besimdinga uma kwenzeka besithatha ikhaphu, i-Nedbank Cup, besimdinga ukuthi abe khona naye ngoba ube namagalelo amahle ukuze sifike la sikhona njengamanje. Besimdinga kakhulu uMfundovilakazi, kodwa-ke njengoba sithathile isinyathelo, uyobe engekho-ke emagemini anzima akamila siyakuwo nje, uyobe engekho. Cabanga-ke iy'ndaba nje ezimbi kangaka y'ngane zakwethu, iy'ndaba ezimbi kangaka, bafowethu. Kodwa akusenani, sesiyodlala ngalaba abakhona ababathandayo, sesiyodlala laba abangasiniki lutho, sesiyodlala ngabo, yabo, sesiyodlala ngabo ngoba phela laba bayabahambisa laba sibathembayo, abangasenzela izinto zenzeke, bayabahambisa bethi abahambe ne-squad. Ekubeni i-Pirates ishaye ngonyawo phansi, nathi cha, uMbokazi akayindawo, kodwa thina siyakhona ukuvuma ukuthi umfana omncane ahambe, yabo. Khona ayikho yinhle lento, ayikho yinhle ngane zakwethu, kodwa lokhu-ke esiyokusho. Ngibonga ithuba, iy'ngane zakwethu.